Luke chapter 13 kukaLuka isahluko se-13. Ngaleso sikhathi kwakukhona abathile abamtshela ngabaseGalile igazi labo uPilato ayelixubanise nemihlatshelo yabo. Waphendula wathi kubo, "Ngithi labo baseGalile babeyizoni kunalabo bonke abaseGalile, ngokuba behlelwa yilokho na? Ngithi kini qha, kepha uma ningaphenduki, niyakubhubha kanjalo nonke." Nalabo abayi-18 owawela phezu kwabo umbhoshongo waseSilowama, wababulala. Nithi bona babenamacala kubani bonke abakhile eJerusalema na? Ngithi kini qha, kepha uma ningaphenduki, niyakubhubha ngokunjalo nonke. Wayesebalandisa umfanekiso wokuthi umuntu othile owayenomkhiwane ujwale esivinini sakhe. Weza efuna isithelo kuwo akasifumananga. Wayesethi kuso isisebenzi sesivini, "Bheka, sokuyiminyaka emithathu ngiza ngifuna isithelo kulo mkhiwane ngingasifumani. Unqume yini ukuba uyone futhi inhlabathi?" Sona saphendula sathi kuye, "Nkosi, uyeke nangalo mnyaka, ngize ngivukuze inhlabathi emaceleni awo ngiwuthelele umquba. Mhlawumbe ungaze uthele ngozayo, kepha uma kungenjalo, wowunquma." Wayefundisa kwelinye lamasinagoge ngeSabatha. Bheka, kwakukhona owesifazane onomoya wobuthakathaka iminyaka eyi-18, eseqhothile engenakululama nempela. Kwathi uJesu embona wambiza, wathi kuye, "Mami, ukhulile ebuthakathakeni bakho." Wabeka izandla phezu kwakhe, waluleka khona lapho, wamdumisa uNkulunkulu. Umphathi wesinagoge ecunukile ngokuba uJesu ephulukisa ngeSabatha, waphendula wathi kuso isixuku, "Kukhona izinsuku eziyisithupha okufanele ukusetshenzwa ngazo. Ngakho-ke anoza ngazo niphulukiswe, kungabi ngosuku lweSabatha." Kepha iNkosi yamphendula yathi, "Bazenzisi, kanti yilowo nalowo kini kayithukululi yini ngeSabatha inkabi yakhe noma imbongolo yakhe emkhombeni, ayise ukuyoyiphuzisa na? Kepha lona oyindodakazi ka-Abrahama uSathane ebembophile. Bheka, iminyaka eyi-18 bekungamfanele yini ukuba akhululwe kuleso sibopho ngosuku lweSabatha na?" Wathi ukuba asho lokho, bajabha bonke ababemelene naye. Isixuku sonke sathokoza ngemisebenzi yonke yenkazimulo eyenziwe nguye. Wayesethi, "Umbuso kaNkulunkulu ufana nani na? Ngiyakufanisa nani na? Ufana nenhlamvu yesinapi, ayithathi umuntu, wayihlwanyela ensimini yakhe, yamila, yangumuthi. Izinyoni zezulu zaze zakhala emagantsheni awo." Wabuye wathi, "Umbuso kaNkulunkulu ngiyawufanisa nani na? Ufana nemvubelo ayithatha owesifazane wayifaka emaqomeni amathathu empuphu, kwaze kwabila konke." Wayesedlula wahamba imizi ngemizi nemizana ngemizana, efundisa eqonde eJerusalema. Umuntu othile wayesethi kuye, "Nkosi, bayingcosana abasindisiweyo na?" Wathi kubo, "Phikelelani ukungena ngomnyango omncinyane, ngokuba ngithi kini, abaningi bayakufuna ukungena bahluleke. Nxa umninindlu esukumile wavala emnyango, niqala ukuma ngaphandle, ningqongqothe emnyango, nithi, 'Nkosi, sivulele.' Uyakuphendula athi, 'Anginazi lapho nivela khona.' Lapho-ke niyakuqala ukuthi, 'Sasidla siphuza phambi kwakho, wawufundisa emigwaqweni yakithi.' Athi-ke ngithi kini, anginazi lapho nivela khona. Sukani kimi nina nonke basebenzi bokungalungi." Lapho kuyakuba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo, nxa senibona o-Abrahamu, no-Isaka, noJakobe
nabaprofethi bonke embusweni kaNkulunkulu, kepha nina nikhishelwe ngaphandle. Bayakufika bevela empumalanga nasentshonalanga nasenyakatho naseningizimu bahlale ekudleni embusweni kaNkulunkulu. Bhekani, bakhona obokugcina abayakuba ngabokuqala, bakhona abokuqala abayakuba ngabokugcina. Ngawo lowo mzuzwana kweza abaFarisi abathile bathi kuye, "Suka umuke lapha, ngokuba uHerodi ufuna ukukubulala." Wathi kubo, "Hambani nithi kuleyo mpungushe, bheka, ngikhipha amadimoni, ngiphulukise abagulayo namuhla nakusasa, kuthi ngosuku lwesithathu ngipheleliswe. Nokho ngimele ukuba ngihambe namuhla nakusasa nangomhlomunye, ngokuba akunakwenzeka ukuba umprofethi abhubhe ngaphandle kweJerusalema. Jerusalema, Jerusalema, wena obulala abaprofethi, okhanda ngamatshe abathunyelwe kuwe! Bengithanda kangaki ukubuthela ndawonye abantwana bakho, njengesikhukhukazi sibuthela amazinyane aso phansi kwamaphiko aso, kepha anivumanga. Bhekani, indlu yenu isisala inxiwa kini, kepha ngithi kini, anisoze nangibona, kuze kufike isikhathi sokuba nithi, 'Ubusisiwe ozayo ngegama leNkosi.'"